Kushenye isound siyawa kumnandi, khuphuka idust kanti ngubani ungathuki sana, ngihamba nezami. Manje Lutho mfethu. Simtshela ubhuti akalani? Kwenzakalani la? Awami imali yakhe. Hayi bo, mchazelani phela. Wena iphi imali yami manje? Imali yakho umngane wamagcino uyibolekile. Ngenze njani manje? Uza yena ukuthi iphi imali. Hayi bo, ngihlangene mina. Lento ede yenzakalile. Ya bethe. Na nalo sisi afuna ukukhokha imali yami le ayintshontshe endlini lapha ekhaya. Hawu uyajwayela umuntu akuzweli kahle kahle. Lela badeli ngisuke nalabafana ey'mali eziningi mfethu. Uyabona nje iningi kakhulu nje umuntu omsamele ayiqede lezi zinto. Mfethu. Sithini umuntu wabo awu. Umuntu ukhathele kulezi nsuku. Sengitholakele naku-Facebook. Baningi nosengifonele. Hello. Sure, mihla majali mina yazi Indlovu lengamfika nayo semncane. Sengiyakhumbula indaba sithini. Mfethu ziyabuya ngala yazi cabanga mfethu baqabatha ingane yasisi. Baphinde bayidedela zona lokhu manje sebegijimisa lo mhlaba. Hey. Phezu lokho bavedane bayicwantisa mfethu hey. Isusela abafana. Sebebuye ngibuyisele elokishini. Ah kodwa ngizobuya. Ngiyabona sizokwenze njani. Sibalwisa nabafana bazongibona lento abayenzayo. Ndoda lingapheli usona namhlanje ngiyakudinga ba. Hey. Correct. Bani manje ndoda loyo? UShemza. Wala manje lo Shemza. Hayi mfethu umngane wami angikhula naye kudala. Enge mhlawumbe nje asiphushele mhlawumbe nayo la yini right. Awuyena umuntu engithembayo. Lawa. Hayi ingcondo sesobona ngayo. Manje qhamuka manje ngikuphele intambo yami. Qhamuka. Sekula elokishini. Ngiqanithemba kusabhekana. That's all. So wenze njani? Take. Futhi ayikho into esizoyenza. Futhi iwona nje ukuthi kumele sibatshele. Vele meeting yethu besiyibizile. Ya, futhi bathe bayeza nomningi. Kukona nje futhi silinde. Ngoba manje for sure mfethu nje yabo nje umshana mhlawumbe usemtholile nje mfethu. Into engiyibonayo. Sithini bafethu hey sekuvele kwadalwe ku-wrong bafethu. Sini bolo, manikhulume bolo. Kwenze njani? Nyanga le mfethu leyana mfethu ethu amahle mfethu hey kwenze kokunye. Yini manje kakhulumani? Mani bolo, isikhathi asikho bolo. Mfethu ingane Ya nithe kahle bolo kwenziwa kahle vele sathi imali futhi ishaya imali indaba bolo. Leya ngane leya bekumele siyicwandise. Baba, angithi mina ngangithembi ingane ayingadedela khona sizothola imali. Sizoyithola kanjani imali sebeyibulele? Kanjani? Angadedeli yabo manje showcase indlovu sifuna phansi phezulu. Ya bafethu. Yazini bafethu ayikho into ozomele ihlobo intasele bafethu ngoba wehlile bafethu inkosana bafethu. Kumele kudalele. Kuphi vele inkosana ade ngamgcina. Inkosana bafethu angimazi. Kodwa bafethu sisukile manje kuyiwona ukuthi kumele siphakame. Ya. Amatekinini eniqalile futhi siyonyela. Manje bafethu nenze njani lomhlana bafethu? Ya. Yatholakala bese imkhulu ikhanda bafethu. Jwayela amasima. Last time ebusuku bafethu. Bese siyaqeda ngayo bafethu abelomama. Ebusuku futhi leli mjaho ebusuku. Sure. Lento yakho kuyivalela. Kwenze kokuningi. Kwenze kokuningi ngoba mfethu lo muntu sesifuna phansi. Abamba usisi kanjani? Gijimisa umshana, washesha umshana waphuma. Kwalento sasisiyiphusha baba. Yabo manje sigcwele manje. Hey, siyabonga. Sesibonga ukukhulu uDish. Labafana bandle bafuna phakathi naphezulu. Saqale sabamba usisi wakho omdala futhi inkunzi. Saphinde futhi sabamba ingane yakubo sayivalela egumbini lethu. Bafethu, sekushonile bafethu, sekunesuku nje bafethu. Labafana bandle bafethu le mpilo bayiphaka. Njengoba sebeyiphayile labafana laba, sekunethi sibakhombise. Njengoba manje sesibulela ingane yakubo. Le ngane le bafethu, isidumo sayo sazisho siyashonaphi. Kodwa bafethu, labafana bandla mfethu kuzomele baphele bafethu. Bafethu le mpilo izophuma ngebhokisi. Angazi-ke bafethu ngikuxoxele. Kodwa bangibona. Abantu kade samgcina uThabani nenkosana, sazi ukuthi bashonile. Kodwa bafethu, thina kuzomele bafethu sigcine le mpilo ephansi kwethu. Ngoba labafethu laba ngeke kumele sibathembe. Ndoda lento le kuzomele sihlalele phansi. Ya bafethu, cause mhlampe manje ijampile for sure uNdlovu useyazi ngale nto le bafethu. Ingakho ngithi mina bafethu, ayihlome ihlasele bafethu. Bulawa ngempela manje akusekho isikhathi sokudlala bafethu. Kuhlubile bafethu. Okay, ngiyanizwa ngiyanizwa nithi asiplane yobe njani. Sinawo amathwezi okuhlasela. Ya mfethu. Ya ikhona bafethu. Yabo manje zikhona izinto sayithenga izinto bafethu. Ukuthi phela bafethu kumele iplan le ukuthi bafethu izwakala. Akukhona amathwezi kuphelile. Siyahlofa, siyaqeda. Sure. Le nto ekudingakalayo bafethu akukho okunye bafethu akusetshenzwe bona. Mntanakho lo. Ya mfethu yena mfethu. Alright baba. Futhi yena-ke umngane wami lo osefike naye. Ayi ngeke ukuthi ngiyotshela abafethu ngathi kusazoshintsha nje ngala. Ukuze mfethu kumele kwenzakaleni mfethu ngale nto abayenzile. Ebafethu ethubile bafethu eyi. UNdlovu la sengimane ngambona ehamba nenye indoda engingayazi. Leya nto ebafethu ngathi kusazoshuba la bafethu. Bafethu ngeke bafethu kumele senze umnyakazo. Kumiswe kanjani? Madoda-ke kumele sihlale silindele. Konke kuzokwenzeka noma yini. Phela kumele silindele noma yini. Ya bafethu umuntu kumele ehlezi ekherile bona because manje kuhlukile kuphela bafethu ngeke. Kumele bathi sithinte uthi abanye. Ngeke siyabadinga. Ya bafethu kumele athinte ukuthi abantu ukuze sizokwazi ukuthola. Ngoba leya ndoda mfethu, leya ndoda iyabonakala nje ukuthi ayisabeli lutho, ayiqendi lutho. Ungakwazi ukumchaza. Leya muntu mfethu ukuthi nami bengimbone lapho. Iyacaca-ke madoda ukuthi ucobe ubanike iy'nsizwa. Ya bafethu sobona khona bafethu because kumele bafethu sanguhloma ihlaselo kuba wehlile bafethu inkosana bafethu. Sozama sikwenze kwenzani. Beku abantu abangakade behamba. Bekuwumuntu oyedwa kubuNdlovu nomshana. Lo omunye angimaziyo ukuthi uphi. Esifika abantu abathathu bafethu. Kodwa ukuthi bafethu uNdlovu uyinkinga ngiyamazi bafethu uyinkinga. Bese ethole nomunye kumuntu ongaziyo. Eh bafethu. Mhlawumbe lowo muntu uyinkinga kunaye. Sahlulwa uyena. Jabulile bona sisusile. Kodwa ngayinkinga phela yazi. Bafethu isibindi fethu. Bamadoda samadoda. Ya bafethu. Yeah, sofela khona bona bayikho into ezenzayo. Sofela. Mfethu nginenkinga manje la Inkinga mfethu. yani manje futhi. Hey labafana badeli ukungisukela. No, sebeyisusile kumele sibabheke abafana abangazi kahle ngoShemza mina abangazi kahle. Mfethu uhambe lapha kini uthole izinto esizobabulala ngayo labafana laba ngeke phela. Ayilungile bafo. Hey. Oyima kancane vele wena bakwenzani laba bantu laba? Yabo mfethu mina ey'nsukwini nje ezedlule ntambama ngangihambela ngedwa ngiyoqalaza nje endaweni. Athi ngithi ngiyihambela. Ngiyawube ngababona labafana bangigijimisa. Ngave ngayicashela. Hayi khululeka ngoba sekukhona mina i-three ngizoyibamba kanje ngezandla. Bazongibona kahle namhlanje ukuthi ngihamba. Anginibone bafana ngesikhathi senu bafa. Oh mfethu, saze ngifuna iy'thombe zalabafana ukuze uma ngibathola le ndleleni. Alright, bafo. Bayihlabe la. Hawu wena uthi ongafuni uhambe olanda amathuluzi lapha. Awukhululeke ngizwamadozi. Banquma labafana la ngihambe nje elokishini. Ngisheshe bafo, ngisheshe bafo. Ngifuna ukuba-check-a nasekhaya. Kushubile, kushubile. Alright. Mpilo kalova nafa isilova ha ngiphila impilo kalova ushaya isilova siyancane uma sithenga siyaplas bafika ohada sasa.